Ngicela ukubengelela ngoManguthobane. Sangoma esipulwa ngonyezi esipulwa ngamathambo. Umphathi wokhubalo usandla sensimbi usigwebo sentambo ehleze ebomvu zamadoda. Ndilajo wathatha umanzi olwandle umanzi ababayo. Bengisacela ukuthi ngeke nginthiphise la. Kunabantu uthola ukuthi umuntu uyahamba uyaya kumelaphi wendabuko. Mayifika kumelaphi wendabuko afika amnikeze izinto akufanele ukuthi ayisebenzise. Noma uyahamba uyakumfundisi. Fika umfundisi uyamthandazela, uyamnika lokho amnikeza khona. Noma abathandazi khona lapho bonke. Lezo zinto njengoba unikezwe zona zinemithetho othi uma uyisebenzisa ungasayenzi. Lezi zinto osukunikezwe zona zinomthetho wokuthi uma uyisebenzisa kunezinto kufanele ume kuzo. Abantu bazothi hayi imithetho yakudala leyo. No, uma unikezwe izinto njengezinto zokuthandazwa, mhlambe lo muntu mayithandazele noma inyanga mayiphahlele, kufanele kunikeze umthetho ukuthi 1 awuyenza into ethize, 2 awuyenza into ethize, ukuze lezo zinto zikusebenzele, ukuze nawe ubone ukuthi ziyasebenzana. Sengiqonda ukuthi ke izinto isikhathi esiningi ziba nemithetho yazo ukuthi mhlambe ake ngikwenzele iexample, ngikunikeza amanzi athandazela, ngithi lamanzi geza ngawo, uthi mawusugezile ngawo uqume ngawo noma wenzeni ngawo. Lapho kufanele wazi ukuthi yini engazwani nomthandazo, yabo. Kunezinto kumele ume kuzo before meseke uma usuqedile leyo nto meseke uyaqhubeka nazo. Kukhona imithi othi mawunikezwa yona mase kuthiwa kufanele uzile ucansi, kufanele ungawudla ufishi, kufanele ukuthi ungamemezi, kufanele ukuthi ungasusa umsindo ekhaya, yabo. Yizo zonke izinto lezi kufanele ukuthi mawuyithatha into kukumelaphi noma kumthandazi umbuzo ukuthi yini ekufanele ngiyigcine la, yabo. Abanye uzothola ukuthi yena bamnika amanzi athandazelwe mase yatshela ukuthi hayi ngenza isibonelo la ungasaphuzi, asebenze lezi zinto 2 days ahamba yophuza abuye ayisebenzise. Ngenza isibonelo angisho ukuthi ukuphuza ku wrong, sengenza isibonelo sokuthi kunezinto kumele uzile kuzo uma ufuna impumelelo. Kunezinto okufanele ukuthi uyilindise ukuze uthole lokhu okufunayo, noma uthola ukuthi lezi zinto uyayithanda kanjani ukuzenza kodwa kufanele ukuthi uyigweme, yabo, ukuze uthi mawusebenzisa leyo nto umese uyakwazi ukuthi usizakala, yabo. Sengisho ukuthi yena nginikhumbuza ukuthi ngalesikhathi uma uya kumelaphi endabuko noma uma uyaphi, buza ukuthi yini ekufanele ngiyenze, yini engafanele ukuthi ngiyenze, yabo. Ngoba enye into kunabantu uthola ukuthi umuntu mina mkhulu isilwane sengibathe ngiyasilahla silahlike. Yini uthi mayedla imithi yesilwane ethi ufuna ukulahla isilwane, kufike intombi yakhe noma kufika umama wakwakhe ethi mayisanda qeda phinde abuyele kuso phinde siqale phansi isilwane, kanti kufanele nikwenze ko2 no2 kugeza. Mina ke ngike ngithi ke uma kufanele ukuthi nigeze wena uzogeza, hamba nomuntu wakho naye gezwe, ngoba mase senihlangana mase nilele ukungcola kwakhe kuza kuwe nokwakho kuya kuye, yabo. Yikho ngithi ke kufanele uunderstand ukuthi mawunikezwe izinto kuthiwa ayisebenzise kuba nemithetho yakho. Thokoza uManguthobane.